Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kube naku-Black Fear khona lo mbukiso. Igama lami nginguStifuza Dlanga Mandla Zulu, umngwenyankomo Msafokazi, Mvuleni Ntokazi Zalwa Mkhize. Lolu hlelo lolu silibiza ngokuthi izigameko zempilo. So today ngivashile usisi wami uzongichazela kabanzi ukuthi why ala sike simuze ukuthi engabe usiphatheleni. Sawubona. Uphila kuhle kanjani? Ngiyaphila unjani wena? Ngiyaphila. Ngisharp nami right? Ngi-right ngokwempilo njengoba ngiyaphefumula. Umuhle ke. Ngiyabonga ngoba i-compliment yokuqala ngiyitholile namhlanje. Okay, so cela ubulisa ababukeli emakhaya masishilo igama nesibongo. Awu ngithanda ukubingelela ababukeli emakhaya. Igama lami nguChuma Wakhonjwayo. Khonjwayo. Yes, Khonjwayo. Oh, okay. Yes. Ngihlala eMpumalanga province. Ukhulele khona? Ngikhulele khona, yeah. Okay. So bayinjani impilo usakhula? Impilo ngisakhula yona beyimnandi ngaleyo ndlela ukuthi okay umama like njengoba ngumntwana wokuqala ngenzela yonke into ekhaya yabo into ezikanjalo. So impilo uqala kwami ukubanzima kwayo yaqala after ucomplete our matric. Ucomplete 2019 matric wami. Then after lapho nga 2020 ngaqala ngafuna umsebenzi. Mangithola umsebenzi bengisenza isitolo esithize ngizingisibize ngegama. Leso sitolo leso ngiyicash yakhona. Okay. So by the time ngithola lo msebenzi loyo ngahlangana nobhuti lo bese ngihlala naye usikhashana lo bhuti loyo ngamthola ngibuya ku-interview. Mangifika ekhaya bengazi like angisumuntu open mina ekhaya ngiyafihla izinto kanje yabo ngangasho ukuthi ngithola umsebenzi ngathi ngithola i-offer ngifunda e-UKZN eThekwini. Okay. Ukusuka kwami ekhaya nge-lockdown ngihamba ngohlala nomfana ngithi mina ekhaya bazi ukuthi ngiseThekwini ngiyafunda. Fine ngihlale nobhuti lo bhuti akasebenzi umuntu ohasila yabo. Yes, so mina ngilomuntu understandayo basheshe bangi-understandise vele ngisheshe understand. Usenesikhathi singana nobhuti umazi? Ingakaqali nje relationship yenu? Bengakaqali like besisina 3 months date kanje. Oh, okay. So ngamuvela ini ngizothi ngizosebenza mangiphuma ekuseni mayemsebenzini sengihlala naye abantu ezikanjalo. Hawu ubhuti waseLimpopo ke yena. Okay. Saye kubo it was ngoJune masiya kubo ngitshela introduce kubo yabo kanti ubhuti uyongiveza ukuthi nathi sisebenze sami umuntu engizomqola like njengoba azogana yena uzoshada like imali uzoyithatha kimi uzoinvesta kimi. How? Okay, ubhuti ngingaboni lutho mina ngathi ngivalo uthando kanje angiboni lutho ekhaya bangifakela imali mama usebenza kahle senze mine angifakela imali mama athi 2000 njengane yami ucosha la ucosha khona. Uyokubonisa kobani ukuthi Abosisi bakhe abekho abantu abadala kubo bosisi bakhe nobhuti bakhe kanje. Okay. Yes. So umama angifakela imali azuthi ingane sesikoleni iyafunda kuleyo mali umama angifakela yona angaze ngaze even a cent kuleyo mali. Le mali leyo njalo ngiyithatha ngifake ebankini yakhe sengisho noma ngihola seyazi ukuthi imali yami ihamba yonke iya kuyena athi si save angazi angitrustise ama plans athi soba nebusiness mina naye yabo into ezikanjalo. Okay fine okunankinga. Umama ufaka malini? Ngifakela 2000 each and every month athi ngisesikolweni ngoba uyazi mhlawumbe NSFAS isibandele 1.6. Ubhuti Wayenzani ubhuti? Ubhuti bangasebenzi like bawumuntu ohasilayo athi uthi like ukudla esikudlayo sengisho nguyena ophanda imali ukuthi sithenge igrocery wathi le ngisebenzayo mina le ngisebenzelayo ngifake kuyena sovula ibusiness ngayo yebo into kanjalo ngingabona ukuthi ngiyapi ngalento ngazi ukuthi kuyenzakalani. Lapho mina ukhulumisana umuntu nje othembakele. Yes, uthembakele. Unayo nemoto uthembakele uyambona ukuthi okay unayo ugraduateile bakenze IT ku college ethile uyambona ukuthi yonke into ihamba kahle nje uyabona nakubo nje sengisho into ezikanjalo uyayibo. Hawu siqhubeke ngempela kube u2021 kulapho ke sengiqala khona siyaxabana mina naye yabo izinto ezikanjalo mase kagoduke ukuba ngimcathi ngicela ukugoduka nawe akasafuni ukuthi ngigoduke naye manje yena akafuni ngoba ngigoduki mina ngekhaya kufanele usale la angigoduki la usala khona indlu kanjani usemqashweni? Sisemqashweni la sihlala khona. Yes, mina ngigoduki ekhaya makumele ngigoduki ngiyatshela ukuthi mhlambe ngibhizi nga something kanje ngizobabona ngoDecember kula ngigoduka khona ngoDecember unyaka wonke ngigoduki mina ngiyasebenza umama akazi ukuthi ngiyasebenza wazi ngiyafunda futhi nakhona makwenzekile ugodukile ngeDecember uhlala isinganani? Ngiyabekelwa phela isikhathi mhlawumbe ukuthi mangihambela futhi ngiyakenze ukuthi ngenze kanjani. Hayibo. So ubhuti 2021 mangabo September kanje wagoduka wathi uyongcwaba
kunesifo kushoniwe. Ngamvumela ukuthi ehambe ngoba ngazi ukuthi vele uma kunesifo angeke ngihambe naye endaweni kanjalo yabo. Because awusumakoti. Exactly. And okubuhlungu ukuthi mina by the time sihambile ngoJune lapha kuyena mfethu ngafika lapha ngifuna ukuzenzana le ngisho ukuthi ngizoba umakoti ngiya impress phela ngiyawasha ngiyaclean ngenza yonke into. Kanti mangifika lapha kunama-room amaningi lapha kuloya muzi loya ngilala kweyami room angaze ngalala naye ngilala kweyami room naye ulala yakhe room kanti ulala nomuntu wakhe futhi wife yakhe kuthiwa isiko lakhona asiganile ngimane ngivakashile ngisukume ngiclean ngivuke kuseni ngiclean kanti ngisebenzi mina ngi-introduce njengesisebenzi. Uke waze wathola kanjani ukuthi kanti yena ukubiza ngani ekhaya kuphi? Cha ngikaze ngithola ukuthi ngibizwa ngisebenzi kodwa indlela sengirealize yebo ngoba uthe ngoba September magodu kathi uyakubo ngoba sesibakhe bebangangithandi benginama number phone wabo WhatsApp kanje kodwa abangithandi. Uyavu akanazo impahla endlini man uyabona like angiboni ukuthi man lento something fishy. Lo bhuti avuke ekseni athi uyahamba uyakuba aqoqa nje wempahla nashiye kokunye ubona ukuthi lokho kusele nje imvutha ukazi angeke uzidayise nozidayisa. Ahambeke ngicline ngiqhube bengiyulifi leso sikhathi ngana inkingi. Selifini ngiyiclinele ngihlalele. Naw kulala kwami the following day ngiyabona kuyaposta wena kuyaposta kulokho njani ku status mangithi umfana uyashada wayitweeting amapedi ayashada impedi uyasho ukuthi imali akangihayidanga ukuthi imali le nandi ngifaka mina uma angifakela yona le ngiholayo njalo yena uyazazi wenzani ngayo sihamba kanjalo kwaba kanjalo ngizoqala ngithini ngizofika ngithini ekhaya ngizokhuluma ngithini kumama sengina 2 years ngekho ekhaya ngithi ngisesikolweni ngiqala phansi impilo manje. Asikisi. So manje uphike manje ngawubanga saphinda umbone. Zangiphinde ngimbone ngoba bazama ukum-inbox. Yes wathi ucabangani mina cathi ngashada mina ngiyini mina ngistorm kanje uyaqala ubona umxhoso istorm. Yadelela amapedi ngi-right ngomfana umpedi. Manje awukazi uphinde uqondane naye futhi kuze kube today. And abasisi bakhe since unayo wayune access yokuthi ufike kubo naba usabathola abasatholakala ngazi mhlawumbe ngablockwa. And leli khaya leli ayethi ikhaya la kubo awukwazi ukuphinda uye khona. Asikisi. So awukakahili namanje? Angahili kubuhlungu. Noma ngixoxela abangane erest njalo kuhlezi ngikhala angikwazi ukuzibamba. So manje usingle? Yes, no I'm single. Usanalo uthando nje lokungena kobunye ngiyalo ngiyazama ngizamile kodwa uzihlalele nje. Ngisathembile. But usamthanda kubhuti noma usamfuni ngenxa awumfuni? Angisamfuni. Anikaze nenze nibe nabantwana? Cha, anginayo ingane mina na. Asikisi. Yeah, babe. So ithini plan kahle umisele ngokuthi wenze uzoshiya kanje isimo sibe nje uze uhile kahle kuyima ubuyela kuyena umzama ukumfuna uzumthole noma uzoyeka nje inguna phakade kanje? Maka right. Ngi-right ngaye maqhubene nempilo ngimfisela okuhle. Sengishona kulomshado wakhe yonke into ihambe kahle ngi-right ngaye. Ungathini u-advise abanye abantwana ebeza emumva? Ngibabeze ukuthi indoda ingathenjwa bakithi ungayithembi indoda imali yakho eyakho ungalingi ukuthi ufuna impress mhlawumbe ufuna ukuthi uyaziganisa angazi ngizothini kodwa ungalinge idla imali endoda qha ungalinge wena qha ungalingi imali yakhe idla imali endoda ungathathi imali yakho uyinike indoda no indoda iyona emeli provide buka manje ngile kangana. Manje uthini mayelana ngoba phela uwazi ukuthi wena uyafunda la ukhona. Akazi nje somele ngikhuluma iqiniso ekhaya. And uma umuntu kanjani mangasathola ukuthi wena nje awukazi ufunde and bekulokho kusendela imali leyo mali le imuke nomfula.
umama wavele wamukela. Umama umuntu o-right, unenhliziyo enhle umama. Umama ngisho noma sowenza into e-wrong engangakanani uzohlala kumela nje ingane yakhe. Nguyena bangimela kuma-family meetings asho ukuthi cha beyimistake ingane naye besitsho ukuthi njengoba iqedile isikole. Benginaleyo mentality ukuthi njengoba ngiqedile sengimdala musi ngiyakwazi ukuzenzela yabo into ezikanjalo. So umama wavuma isimo esikanjalo wangithatha wasaqala phansi sa-apply ngathola i-offer la njengoba yes exactly inxa umama iphila yami ngoba umama siyabenza izinto ezirong komama bethu but babuye basamukele futhi nangolunye usuku bese sibuye sizoxolisa. Nceseke ngakho konke mama, ngiyafisela inhlanhla uthe ngazi ukuthi ungahila udlule kuyona lento uphinde uthole omunye umuntu oyokuthanda akushadi ube happy nawe. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uzivakashele kuhlelo lethu but manje nje sivale ngicela udlulise amazwi just in case kuyenzeka ayibona le video le ungafisa ukuthini kuyena uBoyfie lo wasekuqaleni. Ukuthi ngaba speechless lento wangenza yona kodwa if uyayibona le video mfethu ngigeza izandla mfethu ayikho into engayisho nje okuningi. Ngiyabonga ungifundisa impilo bengazi bese uthanda uqiniso kanti uthanda ukudlala bengazi. Ngiyabonga ungifundisa impilo sengivulekile nje amehlo sengazi from today henceforth ngiyenzani mangihlala nomuntu wesilisa yiphi izinto kumele ngizenze iziphi izinto engamelanga ngizenze nje. Ngiyabonga ngaye ungifundisa impilo. Sometimes ngathi ngene ethandweni kanti sesingena esifundweni sempilo. Nceseke mama. Alright, ngiyabonga. Cela ukuthi lapha ekhaya ungakhohlwa ukuthi subscribe, ulike, ushare ngiyenzana kakhulu. Bye. Is the Black Life TV?